Inibingelela kuphina kuphela kufinyeko lombuso njengamanje babukeli beSelect Africa TV emakhaya. Sawubona sikumukele beSelect Africa TV. Sawubona. Ngibingelele babukeli beSelect Africa TV, igama ngiwazi nguThokozani ngwakamthembu bathele njabule ihora. Namhlanje ke sijabule bafowethu ivakashele insizwa uMzukulu. Umzukulu abazukulu baningi ke uzoyichaza yena ukuthi uMzukulu muphi yena lo. Sikhona ke bafowethu la siziphumulele nje sikhona la ehotela eindaweni eziphambili la egudlulu andle Mzukulu siyipholele. Bhuti wami sikubingelele sikwamukele kwesi. Asikubingelele ngana kwethu sikwamukele kweSelect Africa TV. Ngiyabonga kakhulu bafowethu. Ngicela ukubingelela nje nababukeli lo okhulumayo ke uSithembiso kaDludla owaziwa ngeVezimanzi noma uMzukulukanyathela. Ngengithande naleli TV Vezimanzi ngoba la kubazukulu impela sesiyibandla kodwa ke kulungile. Ngizoke ngibande halamuza ukuthi mina ngumzukulu kanjani kusukaphi. Bahalamuze mfowethu bahalamuze ngoba kunengoma yakhe engithandayo laphana enani ishaya nobaba uThokozani Langa ethi ungangigwazela endlini. Yabona le ngoma mfowethu iyangibusisa kakhulu. Uyabona webhuti ukufakaza kwalokho kushoyo ukuthi abafowethu bathe mabe ngizwa bangimaka. Uyabona uma umuntu ekimaka kuhle komuntu ekumaka emaka ibhola ngoba ngithe mangabe ngiluka Madrid kwakhona umfowami othi mefika kumculo uhamba uthenga Madrid bantu bangaphandle lo kaMadrid ngashaya ingoma noThokozani Langa wacula noThokozani Langa wasezothatha leli igama ke lithi uMzukulukanyathela kodwa wasethatha leli lokuqala kwasekunyathela yena so kushuthi iziki bezwakala izigwabona ukuthi ushuthi ukuze ethola indawo akeze ngakimi ngose ngidaye na futhi ngiyamamukela ngiyakuthanda lokho phela abalandeli into efunekayo yona into right kakhulu mfowethu and kuyajabulisa noma kusekhombisa ukuthi unamandla kangakanani mfowethu asixoxe le ndaba iqalaphi lento yomculo kwena bhuti yona lento le ikude ukuthi kade engayinakile ke ngoba ngalezi akhathi izabo 2008 bengumuntu obedlalela ibhola nje mina kodwa bengithanda kakhulu maskandi ngilandela umqumeni ngengimfihle noBhekumuzi umalume kumina so yena umuntu bengibukela kene ngibuye ethi eshaya isiginci nginganaki yabo ngelinye ilanga wathi mangabe bona ubaba wathi yazi sibari okuthengele lo mfana isiginci kunento engengimbone mama ngicule yenze okumthengele kwasho ukuthi mina hayi nginandawo nesiginci kuduma ibhola nje ngalezo khathi ya uthe amedlulile kwasho ukuthi bengithi mangikhula nami ngenza igoqogoqo ngikhanda iginci yabo ngishaye nomfowami lo umfowethu lo uKhumblana abaningi semazi ukuthi ugezani ke sewugezani phela manje ya yena yedwa nje ugezani yena umuntu ke lo ngikhule naye mina ke bengazi ukuthi umngane wami kanti umfowethu phela ngoba wakithi yabo so yena bekathanda ukudweba kakhulu yabo mina ngivamisa ukudlala iginci sacula kodwa naye sicula naye kwaya ngokuya ngagcina ngihamba ke ngathola nalento zabathi Majotha sathi ukusebenza nayo ngenzi backing sasebenza idemo naye sengikhohliwe nje kodwa konginengoma lapha nethi awuphenduka ubhekele emahla amathenga intombi yami sasibhekile lapha sayisebenza wenza idemo kuthe makhamba ke mina ngangiqhubana nesikole ke kuthe mangishawa umatric ngase ngihlehla ngoba ngase nginaka isikole kakhulu ngase ngiqhamuka yena nami sengiqhamuka ngesidi yokuqala eyayithi inyanya eyinengoma nje lapha nethanda abantu ethi usibaro ngiphoxile walala nentombi yami the mangibuya futhi ngenkomo yadula ngesidi elandelayo ngashaya ingoma futhi ke babeyithanda kakhulu enye ethi simela amazulu ethi angilala ngebusuku bayizolo thele esithathu ukuyiyona le engithathe yes yangifaka kubantu abantu beze bekhona ungazi iyo ke lebese ngishaya noba Thokozani Langa le nale ngoma ethi lova ungangigwazela endlini umuntu wami usayibeka iyacaca futhi imnandi siyaloza uhambo lwakho baba uThokozani mfethu umthola kanjani aze nize nivumelane ukuthi niwazi ngenani estudio noma ubona amandla akho seyizwile ingoma yabona ebhuti lento ngifuna ukisho ngingayinanazi ngoba namanje ngisasho ukuthi kuba kwenzeka ngalendlela oyifise ngayo ngabe kunjani kahle mina ngize ngihlala noThokozani Langa sasidibene kwenye irally engaphi sitenga siqashiwe singama artist shuthi uyimi umjikijelwa uPutu Mroza naye kwapso uThokozani Langa shuthi uPutu umjikijelwa besikhonze nakakhuluke nami kakhulu because bethanda indlela bengidlala ngayo isiginci yabo so wabesethi
ngiyazi ngiyafisa ukuthi usebenze noThokozani Langa hleze nothi ufuna ukucula nami kodwa mina ngifisa ukuthi ngathi waqala sebenze nobabuThokozani Langa kunento efuna uqale ngiyizwe manihlangene ukuze mina ngizofika nenye into ethe ukuhluka ngoba udlala esandla sithe ukuhluka ay mina ngiqale ngingezwa kahle ngitshela ukuthi mhlawumbe uyangidakhelezi ayina ngempela kwasho ukuthi babulanga ungikhonzile sikhonzene kakhulu futhi umuntu ohlezi engibonisa namanje usangibonisa into eziningi ukuthi imshana hamba la nala nangempela ngayishaya ingoma noThokozani Langa thema kumele iCD ezolandela lengcina ukuyikhipha nje bithi leginini igama bekumele ngabe nechalahare nakho uNkulunkulu esesiphuca yes kodwa nje umuntu oqala okuyena wathi angisebenze noThokozani Langa umjikijelo ngiyayizwa mzukulu mfethu okushuthi umjikijelo wayibuka ngelinyiso wena ungaboni ngalo because umuntu utheyibheka lengoma ethi ungangigwazela endlini ngendlela mfethu yaba namandla ngayo nangendlela emnandi ngayo wayibona ukuthi izoba right wayibona yena ngoba wathi sengikhohliwe ekhipha ialbum elapha na kwizwi lomzansi wazi impela wakuphawula lokho ukuthi kunabantu abafika emculweni abasazothi mabevela igama lakhe liqhame wase nje sibonelo ngami impela nenye insizwa bathi umjikijeli yes so uthema sekumele ukuthi sisebenze nakho kweseNkulunkulu esesiphuca kodwa yena khona lento ayiseyibonile kimi wabona ukuthi futhi izosebenza yes nangempela akwasho ukuthi ke ngathola ingqalabutho eyazi indaba zayo somnandi madodawo hawo mfethu uyazi mzukulu kumele simbonge ubaba somnandi ngicabanga ukuthi uyena umuntu engicabanga ukuthi useyilegend la emculweni and futhi the way aphathe ngakhona ama-artist ngibuke even noma kuthiwa kudlule elinye lama-artist uyakwazi ukuniqoqa bafethu athi no guys asenzeni u1 no2 no3 kuze siseke labo lo mndeni lo odlulele yazi mina bhuti ubabulanga angithenga amehlo eSouth Africa ngithenga amehlo akhe kodwa indlela aneqiniso ngayo lo muntu uyasaba ukuhlukumeza omunye umuntu kangangokuba ngangibona makuthiwa kudlula iartist mina ngomunye womuntu ebemthatha ngihamba ngoconfirm imali yonke into ayenzayo ufuna ukuthi ibe neqiniso ibe nobufakazi ngibone mina ukuthi yazi into enemali phakathi abantu ibaqedela ngonembeza kodwa lowa ila ubuya khona unembeza kulowa muntu so ngalokho nje kukodwa ngicabanga ukuthi nomuntu obukaye olalele emakhaya usayasibuka isithombe salowa muntu esikhuluma ngayo ukuthi umuntu okanjani yes babukeli beSelect Africa TV iSelect Africa TV bafowethu ngihleli nomzukulu and ungakhohlwa ukusubscribe njalo sihleze sinilethela ama-artist noma abantu nje abadumile nabantu abenza izinto ezinhle emphakathini sesenze sure ukuthi siyanilethela namhlanje ngihleli noMzukulukanyathela insizwa ke bafowethu engishayela ingoma emnandi kakhulu ziningi ingoma eseyishayela bhuti wami siza kuyiphasika uhleleni ubahleleleni abalandeli bakho konakele kule game ngeke ngahlala noThuthani Fokandlovu saqala saxoxa before singena e-studio ngangena e-studio and ngiyezwa ukuthi kuyonakala futhi engizokuthembisa kubabukeli nabalandeli bamaskandi ukuthi lento eyisho umjikijelo ngizomthatha oyedwa noma ngeke ngimdalule ngizomthatha oyedwa osebenze nomjikijelo ngimfake engomeni engangizosebenza kuyona nomjikijelo yes khona mhlambe nami ngizoduduzeka yes nami ngizoduduzeka yes but nje ngeke announce njengamanje kodwa yena ukhona sizosebenza naye futhi mabe sengizo release album yonke ngizonazisa nje kodwa njengoba nje ukuziphasika nje bafowethu nanominini ngakhipha isimemezelo ngiyasaba ukusikhipha njengamanje ngoba nami nginabaphathi bami bathe na awuthule kancane kodwa nje yes album yashisa ikhotha and futhi ke ngisafisa kakhulu ukuthi ngisebenze nabantu abangama legend kule album edlule ngisebenzile nobaba Ali Mfokamgube ngeke ngize ngimnyeke engomeni lapha nethi ileginini igama and ngibafake bobabili benoThokozani Langa yagadla kakhulu kwasho ukuthi neCovid yasigadla futhi nathi yes kodwa ke njengamanje ngizoqhubeka ngisebenze nama legend likhona futhi elinye legend engiliqokile kulonyaka yes Mzukulu ngiyayizwa mfethu usabeka le ndaba yeCovid mfethu iCovid ikuphazamise kanjani ndoda ngoba ngicabanga ukuthi bonke abaculi bayakhala ngale yanto mfethu iCovid webhuti wami ikasilimaza ngalendlela yokuthi sibone thina ukuthi kanti siyasebenza mangabe sicula
bese singanaki mangabe sisabizwa lapha nalapha sibhukwa lapha nalapha but kuthe makufika iCovid ila sibone khona ukuthi kanti sisuke sisebenza ngoba kwalahleka amasenti sabona ukuthi inhlupheko nansi isisemva kwethu ngalendlela kungasebenzeki ngisho ngathi ukhipha ialbum ungena indlela ukuthi uyiphushe ngalendlela wena ofisa ngayo nangalendlela obusuku iplanele ngayo ngoba mabu sestudio ucula uyazi le ngoma yakho kufanele kuyithatha uyibeke la ngenhliziyo so mabe ngasenzekanga ngezizathu esithile futhi ongeke uzokwazi ukuthi usigweme kube nzima kakhulu nasilimaza futhi mangicabanga sonke singama artists ngoba sike sahlala ekhaya impela ngalendlela yokuthi ayikho into esoyenza yes uMzukulukanyathela bafowethu insizwa le enizwa bafowethu iyasazi istory sayo futhi iyathembisa ukuthi izoyiletha ingoma and iza nabantu abahlukene bhuti wami nali phasika usoshilo wathi khona izinto ezinhle obalethela zona kunabafana mfethu abancane abafikile ngicabanga ukuthi basemva kwenu aba u5 nje ongasho ukuthi hayi ngiyabezwa labafana bahle abakhuphula amasokisi noma bayibambe la bayibambe khona inhle into yabo awungitshela obani noma ke abaningi nginganakile kodwa nje ngizomkhumbula kahle engithi mangithi ngiyamlalela ngimuzwe lensizwa le abathi ulimit utheme efika wathanda isandla sabacula abathile futhi wangakufihla lokho futhi wadlala ngalendlela leyo ukuthi abantu bemthande ndithi ngithanda kena ke lo mfo sengike ngahlangana naye uyahlonipha uyabahlonipha abantu ngiyamfisela nje ukuthi okuhle naye ifisela khona ekuthole lo mfo ngoba udumo uyokwazi ukuliphatha maselifike ngalendlela ayifisayo naye kuzobe lensizwa futhi abathi umjabulisi hayi usebenza kahle kakhulu futhi lo mfana uyimisele yabona ukuthi uMaskandi uyimisele ngawo kakhulu uyasazi istory sakhe into engiyithanda kakhulu la abantu engikhuluma ngabo nasesigincini badlala yes ayibahle esigincini ngoba koyahlupha khona ngapha egincini umuntu mengafiki ngoba ngeke uzube nayo ishow ukuthi lento ayenza ayiyona ngoba bhuti mangabe ungidlalela isiginci mina ngumculi kuphela mina shuthi ngicula ngefeeling yakho yes ngicula ngefeeling yakho ngoba wena umudlala isiginci udlala ngefeeling yakho although udlala ingoma yami kodwa nje udlala ngefeeling yakho shuthi mangase unginike mina shuthi ngacula into engekho vele shuthi angisho kodwa ukuthi ngithini bese ngidlula nje lapho kodwa ukuthi nje ulimit umjabulisi khona kumfo okade wafika kodwa ngizomfaka kule genge ngoba uyafika ngoba kade ekhipha album yakhe ilensizwa abathi uSminoff yes hayi uSminoff uza muhle kakhulu uSminoff kuyasho ukuthi ufikile kwichalaha wabona ukuthi kwenziwa kanjani yes hayi abanye ngibalibele inkosi yami kodwa ngiyabalalela bona abaculi ngiyabalalela kodwa basengqondweni njengamanje labo yes Mfethu uyisho le kaSminoff ngiyamuzwa umjabulisi futhi ngiyamuzwa ulimit noSminoff at least laba engibabalayo laba u2 ngiye ngihlale nabo phansi sixoxe ngiyayazi into yabo futhi bebenza la phambi kwami mase kuzoba uSminoff unfortunately angaze ngihlale naye phansi ngimbambe isandla ngithi hayi mfana wami uyashaya lo mfana uyashaya lo mfana mfowethu ake size la kulabafana abancane othola ukuthi babukela kulabantu abadala athi mfana emayifika ngicabanga ukuthi emasengiyilalela ingoma zakhe eziningi awuyenzi lonto uthola ukuthi useyagadla awusazi istory sala abantu ukuthi kwenzakalani wena usuzongena uzokotela ungathini ngalawo bantu mfethu yabona webhuti ngizocela ukuthi nje ngithi ukujomba ngivezele umhlaba ngento encane nje ngizolinganisa ngeinsizwa mina ezimbili ngizoyibiza futhi ngamagama wabona uKhuzani mfokaMpungosi negcokamelisha sengeke ngaba nayo inhlanhla yokuthi bephefumule ngikhona ngokuhlukana kwabo futhi ngaba nayo inhlanhla yokuthi ngikubona umncane kaKhuzani esafika ngikubona umncane kaGcokamelisha naye esafika besebenzela lento esebeyiyona angithi yabo shuthi mangabe umculo emusha efika kunento akayibuka phambili ebona ukuthi hawo iyabasebenzela laba shuthi nami izongisebenzela kanti anginjalo ingakho uthola nathi sesithuka nje sihambe sithuka nje lapha nalapha sithuka yini umuntu usuke ebheka lento naye angakhona ukuphila ngayo
noma ngakhona ukunakeka ngakhona kanti mina nje ngisho ukuthi nje ngizoshaya ingoma emnandi ayikho into ehlula ingoma emnandi ngoba ayikho ihit yehawu ngeke uhlonise unyaka ukuhlukana ingoma yehawu namanje ngisasho ngeke hayi ngeke mancane kakhulu amathuba so uma ngabe ufaka ihawu so kahlahle usuke usuhlukanisa umngcele wena ukuthi ithandwa yilo ungathandwa yilo kanti ngcono ukuzenzakalela musuzogadla umuntu obvious ufaka isici vele kodwa ngisho ukuthi mina ngeke ngize ngikwenze cha umuntu phela sikhule insizweni saqhatha yes mangabe encweka afanele kuncweka kodwa ngendlela yokuthi mhlambe kade ukhona egemini so ya understand ungathi ufika musufika ngodlame ngoba abantu bazothatha udlame kuwena bekhohle ukuhle okwenzayo yes bafowethu singakhuluma kushona ilanga insizwane yayizwa iyayazi into yayo emangibuza iphendula ngqo and iyacacisa bafowethu I'm sure ukuthi hayi nobusoka bukhona kulensizwe uyayizwa nje noma ikhulumela but wami sibonga kakhulu mfethu ithuba lokuthi ufike la kwi-Select Africa TV and siyajabula kuba nawe batshela abantu utholakala kanjani kwinkundleni zokuxhumana. Nami ngibonge kakhulu ithuba engiphe lona bafowethu ithuba elikanje soyilinqa izivele ngoba siyakudinga kakhulu ngicabanga ukuthi wonke ama-artist ayakudinga futhi ngiyacela ukuthi nanoma yiliphi i-artist liziphi ithuba lizama ukufika la kwi-Select Africa TV lizozama ukuthi livele noma ngabe lincane lifuna ukuzovela ngoba khona lokho lizosizakala ngokuningi kodwa lona engeze likubone ngaleso sikhathi yes no kade ku Facebook kade ngingekho maningi ama-accounts emangingena ku Facebook ngibona ama-account amaningi engawazi amanye angiwazi ngisho ukwazi yes kodwa kune-page elisha engilivulile elithi uMzukulukanyathela SA and ama-followers akhona semancane kabi ngoba lisha shasha ngithi mhlambe leviki elidlule liselisha bengangithola-ke kulona noma nje ufune inamba yami ngicela ngizoyishiya le engizotholala ngawo WhatsApp ethi 072 378 3382 072 3783382 ngizotholakala ikona kodwa ngibuye ngibe umfana wesikoleke mina ngoba ngisageleza ngale kule mfundo lezi eziphakeme sibheke sizama ukubalansisa ikusasa okuhle mfethu kuhle ngempela lokho ngoba kwesinye isikhathi wawazi ukuthi umculo uzokuthatha ukubekephi kubalekile ngempela ukufunda mbukeli lapha ngasekhaya noma wena umuntu osemncane owazi umzukulu uthi ufuna ukufana nawe uyamuzwa uyafunda and enza shona ukuthi esigele balansisa then mase uyakwazi ukucula njengoba ecula nje nayo uyabalansisa esigele bafowethu into esiyithanda kakhulu kunina ukuthi akubanjiswane akukhulwe siyanicela bafowethu siyamthanda kakhulu iSelect Africa TV igama ukwazi ihora lenjabulo subscribe mfethu into esicela kakhulu subscribe ukuze sizohleze sinani ingane zakwethu mfethu siyabonga kakhulu ngana kwethu kubonga mina mfethu kubonga mina ngiyafisa nje nabantwana babukele emakhaya bephephe nepasika belidle kahle yonke into abayifisayo iphumelele wonke umuntu enhlizweni unesifiso sakhe ngiyacela ukuthi ke isidalwa sakhe noNkulunkulu wakhe simnike lokho asuke kudinga ngiyabonga kakhulu siyabonga ngana wethu salute bye bye bafowethu uhlezi usibuka njengoba ngiphathele insizwa nje ngiyangithanda kakhulu babukele emakhaya ngiqhubeke njalo nje ngokubuka ama-video ami